Mina ke ubutabane boniqale kanjani? Okay. Ngangichatha mina. Inkinga wena bhuti kwawena ungathi umuhle nje. Mina kumanje ngakushela mina. Balapha Point eSouth Beach. Hayo bagcwele. Yo. Alright mbukele Zwide Production ngikubingelele ngoZwide wasehluhluwe bathi ngumzukulu weMantshami Nqobokazi uGide Sibindi basaba abaningi umntakanyana kamakoti induku zabashazi ababhevula phansi ehluhluwe kaMnqobokazi esigodini sasenuka Mkhonto. Uyazi ukuthi sine show yethu la esithi khona sifuna ukwazi uma ukuthi mhlawumbe khona into ofuna ukusitshela yona ungasibhalela enkundleni zokuxhumana @Zwide Production inombolo yethu 0769216324. Njengamanje ngiphethe insizwa ngizothi insizwa uma ukuthi kuyajika ukuthi insizwa kojika ngendlela mfowethu asikubingelele sikwamukele kweZwide Production. Kuyaphileka kanjani kini bakhaya? Sikhona mfowethu wabhesa ngathi umnumzana nje. Ndingiyena kodwa hayi ibuye ijike lento. Ibuye ijike lento. Malume. Mfowethu usibhalele wathi kunodaba ufuna ukusitshela lona la kweZwide Production. Nosokunesikhathi eside uthule nalo abantu ungabatsheli. Yini lekushisa kangaka? Ingishisa iyangidla ngaphakathi hayi. Kodwa ke sezoqhubeka nayo hayi. Okokuqala ngibhejwa ngabantu besilisa mina. Hayo. Bengibheba abantu besilisa nje. Ngiyisitabana. Mana ephusheni noma live empilweni nje. Hayi lo phupha ayangiphuphi. Imina lo ngihlele nawe eZwide Production angiphuphi. Into engiyikhuluma kumina le. Mana ke ulala nabantu besilisa usukela nini? Athi ngiqale le daba le. Okay. Into yobutabana isuke ukuthi lufuzo luthatha kumama luthatha kubaba mina ke ubutabane boniqale kanjani? Okay. Ngangichatha mina. Ngangichatha la ezinqeni. Ukuchatha kwami ngawuva umjovo lungena kumina umnandi. Nami ngabe sengikhalela abantu besilisa. Yasuka kanjalo ke. Mano neminyaka emingaki kwenzeka leyo nto leyo? 3 years. Yeah. 3 years. Unaba abatwana noma mhlawumbe umntwana? Hayi cha nalutho nje. Kubabhebha nje mina kuphela nikhulelo. Kodwa izintombi ke waba nazo phambilini noma namanje usasenazo? Hayi inhlobo azange nathanda kwantombi mina yi. Ngangichatha nje ngikhule ngichatha ekhaya vele ngichatha ekhaya ekhaya. Ngoku sengimdala ngikwazi ukuchathwa nguma sengichatha mina vele ngayithanda lento yokuchatha ingene emuva kumina into emnandi nje. Mana ke yini lesikunikeza isibindi sokuthi hayi ake ngiphumele obala ngingakufihli lokho okukimi ngaphakathi yini lesikukhuthaza kangaka? Hayi inkinga wena bhuti kwawena ungathi umuhle nje. Ngiyangithanda hayibo ba hayibo yazi mangihleka ngomuntu wesilisa nje kanje ngiyakhululeka ngiyakhululeka nje ngisemoyeni oright malume usemoyeni oright ayivalo le interview Kalo ngeke izivala ungabaleki uboya isimanga ke leso umuntu uyangibhalela ufuna ukukhuluma ufuna ukuzojikela mina mana ke indlela enenza ngayo niyasishelela noma niyalinda ukuthi nishelwe? Mina kumanje ngakushela mina. Cha phela ungasheli mina sizokhuluma nabantu. Hayi ke isibonelo into ezoqonda nje. Kubabukeli bayibone nje kahle. Manje ke mfethu siyasibona amantombazana amanye aphathwe lento kuthiwa ubufebe abhanqa abantu besilisa. Unina ke nina kuthiwa yini ningosesibhudi. Kuyenzeka nani nibhanqa abantu besilisa? Iyenzeka lo nto vele iyenzeka. Lo nto ikhona amacala nje iyaqhubeka nje. Hayi kodwa mina ngikuthandile. Hayibo. Ngikubhalele nje nazokubeka nje la manje. Ngathi hayi nene ngihluphayo. Nami ngifisa ukubona. Kade uyiqhubha inqubo yakho hayi ungichazile. Hayi ungichazile hayibo. Hayi ungichazile. Hayi ucameraman uyathetha uthi mase uzoshela mina kubele usibizile ukuthi asizokhuluma nawe. Manje mfowethu ekhaya mabebona lolu daba lolu mucabanga abazothini? Ikubona mina niphila impilo yami. Ngingayisho nje kanjalo. Kuthiwa niyadiza emalini kuthiwa nikhipha imali nibuye ngokuzolala maninikeza abafana. Ngakunikeza manje mina uyifuna? Hayi phela mina. Hayi ngiyavela siyabanikeza. Siyabanikeza. Laba abancane noma negenge endala. Hayi. Yonke nje inhlobo nje umuntu ongowesilisa nje engimthandile mina ngeke ningamthengeli. Ngimnikeze noma izingubo zokugqoka hayi.
Manje ke mfethu nihlukene ngani ngabona uma ngibuka wena ngibona insizwa ibhungu nje akubonakala khona abanye ubona umuntu afake isikhindi ngathi intombazana abanye bafake iziketi kulabo abasayifihlile ungathini kubona ukuthi bangayifihli lento Ayikuyena umuntu kodwa ambeni kwesikhathi izovela njengakumina nje ngiyiveza nje kanje kodwa kula mbuzo ubungibuza wona ukuthi hayi ubone ngandi insizwa ngiba insizwa mangidiniwe angiyanqobuza ngiyanqobuza kuphela kuphi ukuthi ungabe insizwa eish uma usubona abafana mase ngibona abafana hayi vele ngikhululeke abafana balahla ngakephi kakhulu indawo la nibathola khona lababhayiza khona kakhulu ingakephi balapha point eSouth Beach hayo bagcwele yo akubona labafundi isikole abasemarez abasemarez hayi vele emaclubini ke hayi emaclubini ngifika ngokufika nje emaclubini akho into ingakho nje because hayi amaclub akhona la eSouth Beach angcolile kodwa ke ngidla kufika nje kokhokho into enjalo nje ngibathule ngibatholayo hayi mfowethu ngoba sufike la mhlawumbe ke namadoda ke kuzosawasela kodwa siyabonga ukuthi uphumele nje obala ngempilo yakho mfowethu akubonga mina malume ngikusiza nje nikhulume nje lento nje and hayi ngiyangifihli nje hayi andigushave nokushave hayi kumele ubone ukuthi hayi buhlangana nenye indoda kwathi hayi kodwa ke iservice ikhona uthi uba indoda masediniwe ayi bakhona imibuzo nithanda ukuyibuza lisibhalele sobuya sizekena azoyiphendula danke siyabonga